Ebese to mama, "Ey, wena shuthi umprofeti wena, yazi ukuthi ngeke ngezwe kuthiwa uMesiah uyeza uzositshela konke." Athi uJesu, "Hayi, nguyena." Athi ungamsabuka kude, athi, "Believe in me." Ho, yeah, lokushumayeza namhlanje. Athi uJesu, "Believe," athi, "Kholwa yimi." Athi ngokuba isikhathi siyeza, athi sesifikile, uthi yabo njengamanje sesifikile. Athi lo mama, "Uyazi ukuthi le ntaba esikuyona sayishilo ubaba mkhulu bethu, and thina le ntaba ilona themba lethu. Manje into esiyibangayo nani ukuthi nina niziJerusalem, yona ntaba okukhulekwa kuyona, yona ntaba yokudumisa uJehova." Athi kuJesu kuyena, "Ewe wesifazane, isikhathi sesifikile manje ukuthi ukhuleke phansi noma ukhuleke entabeni noma ukhuleke ekhaya, ngeke kusabaluleka manje." Athi uNkulunkulu ufuna abantu abazomkhonza ngomoya nangeqiniso. Athi shiya manje indaba. Athi uyabona manje lento ngifuna ukuyikhuluma kahle ngoba izokusiza, ya, izokusiza, ngiyakulapha namhlanje. Athi uNkulunkulu, "Ngizonisusa kulezi intaba zobaba mkhulu benu, ngoba labo uNkulunkulu benu make nehle entabeni bayasala, mani iphansi anigade umuntu." Wathi, "Ngizonilethela olunye uhlobo likaNkulunkulu oluhlele mba." Uthi lo nginilethele yena uba sezindaweni zonke ngasikhathi sinye. Oh madoda, uthi nginilethele olunye uhlobo manje oluzophula imigoqo yethusi, oluzohamba phambi kwento uhlelemba amagebhugebhu, ozolibiyela ngemuva nangaphambili, lubeka usandla salo phekweni. Uthi lento yobaba mkhulu benu, ningabi niyaxolisa uma ngini offender, kodwa ngizama ukuyibeka kahle ukuze ingalimaza abaningi. Uthi lento yobaba mkhulu benu inilimazeni, ngoba buka nje usucishe walahlekelwa ukuphila okuphakade, uzongitshela ngobaba omkhulu bakho. Kodwa ngiyayithanda the message, singayishiyi ngaphandle. Kuthiwa wathi uJesu, "I will give you fresh water." Yeah, "I will give you refined, unstained, undiluted, spotless water." Uthi uJesu, "Ngizokunikeza amanzi acolekile." Manje ke le enye iportion uJesu akayikhulumanga, ngicela ukumkhulumela. Wayethi uJesu kulo mama, into enenza nome hayi ngoba kumzimba one fault, amanzi eniwaphuzayo angcolile. So la manzi eniwaphuzayo noma niwaphuzile, umzimba uyawadecline. Oh, uthi umzimba wenu uma niphuza lamanzi uyaphika, because lamanzi eniwaphuzayo obaba omkhulu benu bawungcolisa umfula. Manje nidinga nina umfula ocelekile, ngoba ngeke isalungiseka lento. Oh, into yobaba omkhulu benu ngeke isalunga manje, ngoba niyani ningazama nenze nikwenzayo, but ngeke kusalunga because ibona abazi ukuthi bafakani kulomfula. Angithi phela uyakhumbula uma ekhuluma noJeremiah ku chapter 2, athi, "Hamba eJerusalem, ufike ukhulume, uthi kubona ngicabanga ngani." Uthi ufike ubatshela ukuthi ngicabanga ngani, ngikhumbula izinsuku zobusha benu, nisanentshisekelo yami, ningilandela ngisho ugadule endaweni engatshalwanga. Ebese ethi ke, "Ngifisa ukwazi ukuthi obaba mkhulu benu ngabenzani," kusho uNkulunkulu, "ngifisa ukwazi ukuthi ngabenzani, ngokuba beshiya mina nguNkulunkulu ophilayo, beyozimbele yabo imithombo evuzayo." So lokuvuza okusho uNkulunkulu akasho ukuthi kubhobokile, ngoba uma esekhuluma uKristu ngale uthi, "I will give you fresh," uthi okuvuza usho ukungcola. Obaba omkhulu benu bazimbele yabo imithombo engcolile. Lemthombo imdaka, i-diluted, i-stained. Manje ingakho noma niphuza niqhubeke noma, kodwa ukuthi ke manje ke ngize ne solution, kuthi kukhona umfula enguphethe, ya. Uthi ngiphethe umfula odinga umzimba wakho. Oh, uthi lo mfula enguphethe ilo odinga umzimba. Uthi lo enguphethe udingwa umzimba, udinga umphefumulo. Uthi ngiphethe umfula odinga umphefumulo, odinga umzimba. Uthi uma uwophuza sophinde ulibeke unyawo lwakho la. Uthi namhlanje uyagcina ukuza lo mfula, uma uwathatha lo phethwe yini, sophinde ulibeke la. Manje ngizokubizela nganeno namhlanje. Uthi lo mama mayefika lapha emzini, uthi ngimtholile ongitshele konke engikwenzile. Mind you, uJesu ukhulume ngamadoda, akakhulumanga ngento eningi, ukhulume ngamadoda kuyena. Shutha amadoda beyikho konke kuyena. Imali ayikhona konke, amadoda, umsebenzi, imoto, umuzi, lokho akusikhona konke uma ungenawo uKristu. Manje ngizokubizela ngane namhlanje. Uthi uJesu kholwa yini? Uthi uyobona imhlola, uthi uyobona imhlola, uthi uyokhuleka ngisho emzini wakwakho manje, uthi uyobe ungasadinge ngisho ntaba manje. Believe in me. May God bless you.